In this time of the pandemic, we have seen the knowledge of traditional medicinal plants increase. Inasmuch as we join the international community in the search for diagnostics and therapeutics and a vaccine, we are also looking at the real and important contribution indigenous knowledge systems, particularly traditional medicine, can play in improving the health outcomes of our people. Lesicelo sithakaselwe kakhulu abelaphi bendabuko. Khumbula ukuthi kwake kwavela ukuthi umhlonyane uyalekelela uqinisa amasosha omzimba ukulwa necoronavirus. Abelaphi bendabuko bathi yende lesokeni kudala befisa ukubandakanywa empini nalolu bhubhane. Ngithanda ukubonga umnumzana umongameli wezwe lakithi lase South Africa ngokuthi anike abelaphi bendabuko ithuba elihle kangaka ukuthi bateste noma barane ama-test ekuthenini. Njengamanje bayasinxusa njengabelaphi bendabuko ukuthi sisondele ke phela sizobona ukuthi amakhambi ethu esintu ayasiza yini noma azogcina esinqobile yini lesi sifo se-coronavirus. Sizwile futhi ukuthi ne-WHO, World Health Organization, isiqalile ibheka amakhambi emvelo engawasebenzisa ukulwa nalobhubhane. Ukusuka emakhambini emvelo njengomhlonyane kuya kwamanye amaningi abantu abansundu abalokhu bewasebenzisa ukulwa necoronavirus. Umbuzo uthi ingabe ikhambi elizoqhamuka kwelengabadi na? Kodwa ke okujabulisayo ukuthi lezi indaba ziza nje izwe libungaza inyanga yamagugu ehloswe ngayo phakathi kokunye ukuphakamisa nokonga ulwazi olungumsinsi wokuzimilela kuleli.